Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba lelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawakho amanyala ungaphela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibe-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje Nkosi yami senekela udaba silinikelwa ubhuti lana lamanyala. Ubhuti ulibeka kanje: sanibonani eMafeking, ngiza nodaba lwamanyala omfazi wami. Ngathatha umfazi eminyakeni eyi-7 edlule. Engangimthanda umfazi lona. Wothemba itshe kunokuthemba umfazi. Leya ntombazana ngayithanda ngiqala ukuyibona. Kuyidakho kuyintombazanyana, kuhle Nkosi yami. Hayi kona kuhle impela. Kume kahle, ku-right. Ngikushele-ke siqomane-ke sithandane. Ngokuhamba kwesikhathi ngithola ukuthi unengane. Hhayi ngendlela engase ngimthanda ngayo, ngikwamukele lokho ukuthi unengane. Hhayi kuze kufike kona ekuthinini no. Ngicabanga ukumthatha ngiyovusa ekhaya ngaye. Sivumelane ngithumele ubaba ukuthi bawungicelela yena, bangicelele nangempela. Abuye azoba umakoti ekhaya. Agotiza ukuthi uma kuphela unyaka ngimthathe. Ngizohlala naye eGoli. Uma ngihlala naye eGoli kube mnandi kube njaya. Engihlonipha, eziphethe nje kahle njengomfazi. Hayi kungabi nazo inkinga eziningi kuze kuyofikelela. Ngicabanga kwase kunyaka wesibili sikabi nangane. Siyazama kodwa siyithola. Kwakunyaka wesibili sishadile. Angitshela ukuthi ingane izokwenzela umsebenzi bukayo. Manje ngiyakwazi ukuthi angabikho uma kwenzelwa ingane. Iyokwenzelwa umsebenzi kuboka babwayo. Ngingayithandi lento kodwa-ke ngibona ukuthi mengabe ngiyikhulumela kuzobe ngathi manje angifuni ukuthi abe ingxenye yomntanakhe. Kuzobe ngathi manje ngifuna lahle umntanakhe. Ngithi akho nkinga ungaye. Angitshele ukuthi umsebenzi, amalungiselelo omsebenzi ayoqala kuLwesihlanu, then ngomgqibelo kube umsebenzi ngecawe kuyaphethwa, then ngena uzobuya ngoMvulo. Ngithi hayi akho nkinga, makube njalo. Right. Ahambe kuLwesihlanu lolo. Hayi-ke ngiloye ngizama ukumfonela phela ngimcheck time to time. Hayi ibambe ifoni vele ngoLwesihlanu kube kuhle. Ngomgqibelo ifoni yagcina ukubanjwa emini ngabo 12. Ngithi ngiyafona ngabo 5 ifoni ayisangeni. Yazi yawungena ngakusasa ekuseni ngecawe. Wabe sengitshela-ke lapho ukuthi hayi becishelwe ifoni lapha ugesi uyahlupha nani. Abuye-ke nangomsombuluko ngempela emayibuya. Ayikafika ngitshele ukuthi uhambe kanjani umsebenzi. Ayike sibonge lokho. Sifike isikhathi sokuthi senze phela umkhuba wethu wasekamelweni. Awu masiwenza ngizwe ukuthi ayikhona. Khona umuntu oke wasebenza la. Ayingizwe ukuthi awungeke. Khona umuntu oke wasebenza la. Yazi-ke moya indoda kunzima ukubuza ukuthi mama ukhona umuntu owasebenza la, ngoba uza kuvukela ngolaka umuntu wesimame. Yabona umuntu wesimame mengabe umbuza something kumele umake sure ukuthi une-proof yaleyo nto. Ukwenzela uma kuvukela ngolaka umbonise proof ukuthi nayo.
hayi ingihlabe lento ngisho ngithi vele ubuye kuboba wengane yakhe. So manje kusho ukuthi vele bayenzile lento. Okay, akunendaba. Ngizombamba kanjani? Hayi ngicabanga ukuthi okay, kuzamele ngike ngivakashele kuphi? Ekhweni. Hayi ngimcela ngithi ngicela sike sivakashele ekhweni lakhe. Hayi sivakashe ekhweni lami kubo. Hayi sivakashe nangempela. Masifike kube nentombazane engayithanda lapha eUsibale. Hayi le ntombazana nje ngihlale nayo nabenganakanga phela kubo, ngihlale naye sizincokolele le ntombazana kuthi kusuka ngiphe nje imali ngayinikeza nje u500 ngithi ayibamba kanje Sibali. Ngithi kodwa ke phela na ungasho ukuthi ngikuphe imali, ungavezi kusisi wakho mhlawumbe ngaba nesikhwele ukuthi wayengiza kupha imali ubona intombazana. Ngikupha nje ngoba ngiyakwazi Sibali ukuthi ngiyakubona ukuthi umuntu oright. Xa uSibali ajabule futhi akufihle lokho bese ngithathe nenamba ethi Sibali kuzamele sixhumane noma ngingekho la, but abantu besimame abathanda ukuthi amadoda abaxhumane nodade bawo, so ukufihla ukuthi siyaxhumana. Hayi nangempela kuSibali hayi kube yilokho nje ngihambe silokho ke sichatha sinoSibali, isigcine sesisethe ukuhlangana sinoSibali yabo. Masihlangana sibonane ngebhuke sifike ke sizirelaxele sinoSibali, kusho ukuthi uyaphuza vele uSibali. Mayiphuza kanjalo ngithenga iziphuzo sizoziphuzela sinoSibali, siphuze kube mnandi. Ayi siyenze ke lento enicabangayo, siyenze nangempela. Sibali kona bengingafuni ukuthi zibe nje lento, kodwa ke ngoba seyila hayi sizazama ukuyifihla, isivumelane ngokuyifihla ke siloko sibonana ke sinoSibali, sigcine sesithandana futhi into ehambayo. Mina iy'nhlelo zami bekuwukuthi uSibali ngimsondeze ukwenzela ukuthi mengabe ngimupha imali phela ngimnakile angakwazi ukuthi anginikeze information ngodadewabo. Hayi ngoba sesithandana kanjena nje kwabonakala ukuthi vela hayi ngempela manje angangitshela iqiniso mengabe udadewabo engathembekile. Umkami ngelinye ilanga athi kunomsebenzi ekhweni. Hayi mina unomsebenzi bokaba wengane, wona wengane futhi. Ngithi mina hayi kakhonke ngibese ngifonela kudadewabo ngimtshela ngithi hey yazi umkami lana uthi kunomsebenzi buka babwengane yakhe. Ngisacela ukuthi umphelezele. Mengabe uyala nje uzame nje ngandlela yonke ukuthi agcine sekuvumela. Hayi kazame nangempela udala igcine imvumela ke inkosazana le yami. Bahambe baye khona buka le ndoda. Hayi mabefika ngempela kumsebenzi vele ukhona. Ngimtshelile ukuthi ngifuna abe yiso, angitshele konke okwenzekile. Hawu wabuya wazithulula wangitshela wathi hey phela ke udadewethu mayifika lapho wayolala endlini endoda then ngakusasa ekuseni wangitshela ukuthi ish uyacabanga ukuthi kukhona engikubonile but uyangicela ukuthi ngikufihle kube imfihlo lo ukuthi usabonana nobaba wengane yakhe. Ngibe sengiyambuza ke mina ukuthi awu nisabonana kanjani? Athi yena hayi phela ngeke phela ngize ngilahle mina ubaba wengane yami lo muntu ngangiqala ukuba nengane ngaye. Manje ngeke phela ke nje ngize ngimiyeke nje kanjalo. Yebo nginendoda ngiyayihlonipha, yonke into engiyenzayo ngiyenzela kude, kodwa ke ubaba wengane yami yokuqala phela lona angeke nje sisuke liyabonda. Ngathi usho kanje? Wathi yebo. Ngathi hayi kakhonke ingaki, cela ukuthi ukungizamela izithombe zale ndoda. Hayi nangempela kangizamela ngitholele izithombe zale ndoda. Hayi ngibese le ndoda sengiyayithungatha ngiyithole. Mangiyithola le ndoda ngibe sengiyayibuza ukuthi iyamazi nomuntu so. Hayi le ndoda isho ukuthi yebayi ngiyamazi. Ngithi umazi kanjani? Athi uma wengane yami. Oh right, nenzani naye senze lutho. Ngithi okay ke wendoda, ngithi ngisacela ukumfonela manje
uyifake loudspeaker athi utshona lena le ngikhipha insimbi. Ngithi uyasibona sesibhama, ngifuna ukuthi sigcine sesiqhuma kungenasidingo. Cela ukumfonela, uyifake loudspeaker, umfonele nje. Ungamjayi ngomkhulumisa. Ngifuna ukuzwa uzoyibamba thini. Fone le ndoda. Ayibambe, sithandwa senhliziyo yami. Phendule kunjani mama? Thawu ngiyaphila, ngikhumbulile yini? Yebo ngikukhumbulile. Uyithanda inkomo ke wena. So ufuna ngiyilethe njalo? Ngimkhombisa ukuthi yebo, makavumi. Avuma athi yebo sengifuna uyiletha. Thawu kade awukhululekanga nje yini, kwenze njani? Ayithule le ndoda. Hayi ke khululekayo, ngizoyiletha ke inkomo ke. Weza ke babazi, ngizoyiletha, ngizazama ukugoqa lesilima sala kwami, ngikwazi ukuphuma ngizokubona. Bese ngithi ayidrop le ndoda, ayidrop. Ngibe sengithi hayi ke ndoda ke nayi ke indaba ke manje. Ngifuna ukuthi umtshele ukuthi uyeza njengamanje uzompick up. Imfonele ndoda imtshela ukuthi ayeza uzompick up. Ayina ngempela. Angifonele same time mfazi, hey baba yazi kunesimo ekhaya esiphuthumayo. Manje ngiyacela ukuthi ngiphuthume khona, ngizabuya kusasa. Ngithi akho inkinga mama, phuthuma. Ngihambe ngiyoshiya imoto yami kamngani wami, ngithathe kamngani wami. Level angajwayelanga ukufika ngayo lapha kwami. Sigibela nale ndoda siyolanda umfazi wami. Hayi ke bacebisane ukuthi bazahlangana la kuphi. Ayina ngempela afika umfazi. Mayifika inama fastela adimile ke le moto. Ayafika, mayifika engena ngale, mayivula isivalo mina. Thathu uyajuba, ngithi hayi ngena mama. Ayangena, mayingena nayo indoda la ngemva. Le ndoda ngiyihlalise ngale ngemuva lapha ya. Sipili ngisibheke lapha esipilini kwenzela ukuthi ngalingi izama ubusathu. Hayi ngabathatha ke lapho, ngabe sengabasa kwi-secret location. Hayi ngithe mangifika lapho, hayi ngabanenebula ngemvubu, ngabanenebula. Ngabe sengabathatha ngemoto ngayobashiya endleleni, ngathi hayi ke senizahamba ke niyokwenza lo mkhuba wenu. Then wena ngicela ubuye nabakini nizoqoqa amasakana wakho uphuma uphele lapha ya emagcekeni obaba mkhulu. Kasho ngizihambela. Wahamba zange aphinda abuye. Kwabuya sekubuya bakubo sebezolanda impahla zakhe. Bebuza nokuthi bangahlawula kanjani ukuze abuye umfazi. Ngathi hayi angisamdingi, ngiright ngaye. Asikho isidingo senhlawulo, futhi nenkomo lezo ningazibuyisa. Ngamiyeka kanjalo nje umfazi onamanyala.